Kwabafuna umpimpa bakwethu ningaloke ningishayele ingcingo mase ngeke live nawe ngiyazi ukuthi usuyakhumbula ukuthi unaye lo muntu ofuna ukumpimpa unaye lo muntu ofuna ukuthi umveze hayi bakwethu anazi nina la basitshela abantshontsha imali manje bavele mina ngidila ne-clean governance angeni kwabantshontsha imali zamasonto bakwethu odla imali yesonto angihlangani ngiyavuma kona ukuthi into enhleke ukuthi uyafisa ukuthi umpimpe kumina kodwa mina ngumuntu wrong angazi ukuthi kuphi ikomiti elibheka ukwebiwa kwemali zamasonto angihlangani nabe beyimali zamasonto kona ke shuthi lento yokweba ikhona yonke indawo bakwethu unasemasontweni ngihlushwa abazalwane la bebelana imali silindele insizwa ezongena kubi konakele madoda kubi ezweni amasela kuthiwa wayi kwi-Rottmans July siyabizwa ngani eDurban July wayi kulonyaka bekho abantu ababizwa ngobhuti kulonyaka ngiyabonga Mapholo kulonyaka hayi amasela ngeke siwabone lapha ya kusho ukuthi laba obhuti banemali ethwani ngizokunika eyokuza gibela zame yokuza ngizokunika yokubuyela emuva yibona bobe bekhonya lapha kubi konakele Mankabinde ungixolele dadewethu ngilindele insizwa ngoba manje sinecashaza nayo ilunga leParliament sifuna iaccountability and let me say this bantu bakithi you must look at your people political parties and everything there are very few people that want to account abanye they are willing to account to people abazokhuluma into ethandwa yibona nabazobabeka ngendlela esuka izojabulisa bona la thina ke asifuni ukuthi sithi enza ngendlela ezojabulisa wena thina nje sidonsa ukhaphethe siyezwa lapha eGoli kuthiwa umfoko amasondo ngeke bazodonsa ukhaphethe the current convener kaKhongolose hayi bathi hamba ohlala ekhaya iminyaka isavuma bathi bazonika indodana yeBuffalo kuthiwa phela sel adopte uPanyaza lapha eGoli iBuffalo naye awumadoda uPanyaza kusho ukuthi useyincengelile wabonda isebenzi lento yokuthi uyimele hayi sekumfana kababa ayiveli lensizwa babushongwe please indicate mawusukhona cause sengibheke wena umuntu ongafihleki oshesha abonakala nangu hayi sefikile indoda engafihleki le bakwethu angazi mangabe uyindoda engathembekile kulabantu besifazane keqonywane ukuthi uyafihleka yini lo muntu ubonakala noma kuthi ukuphi sikwamukele babushongwe niyaphila Ngiyaphila ndaba ezitha ngiyaphila mfoka Mbovu abalaleli bakho nabalandeli bonke beqiniso ngiyaphila wena hayi mfowethu siyaphila siqale sibonge clean governance sithobeke ngokuthi you are one of the very few politicians in South Africa that is not afraid of accounting. This is a former chief of staff officing likababa upresident Nxamalala aphinde futhi ube yisekela mongameli amahlandla amabili lapha eqembuni labo lomkhonto wesizwe political organization the fourth largest in the country aphinde abe yilunga leParliament likazwelonke lensizwa ke kwabangayazi bakwethu iyo le enembuzo eJoja nayo udume ngelikaThulani angilazi ke mfowethu lakho igama lakho usakhula ngikwazi nje ngobhuti Thulani Shongwe ubaba uShongwe mhlambe ke mfowethu singakunika ubingelele abantu emakhaya ngiyabonga mfoka Mbovu impela igama lami uThulani engikhula ngalo kodwa ke phela abelungu nabantu basinikeza lento ukuthi sibhalise amabizwana certificate ngabhalwa ezuvusi Shongwe Vusi Crosby Shongwe ngazalwa saze singamawele sibathathu sama triplets so ukuthi kuphambana ama certificate igama likavuza sala nami so mase kumele ngilungise ngisakhona ukulungisa so selahlala mawufunda nje uyohlala uthola ukuthi kuthiwe Vusi
Ngomemeza uthi vusi ngingakuphenduli. Ngikhumbule after manje igama lami. Hey kwakhe kunziwa hlobo hey abantu abangandile hey ngiyaqala nje ukukhuluma ne-triplet ngiyaqala ngqa Ngempela hayi washona kwasala mina. no Lapha mfokambovu ngilungise lapho ngangusekela nobhala nothi usekela mongameli. Ngibaza no ncase usekela nobhala amahlandla amabili. Yes kusaphethe unobhala uAtazwane angimdeputizer SDSG no baba uDr Maseko ngathi ngiyamkhumbula uSiso Maseko. Yes base kuba yiko isikhathi ukuthi ngideploywe eParliament. Angithi lapha kumkhonto wesizwe mayoqala umfokamsholozi wathi kukhona abantu engiyobathatha ngibafake ezikhundleni ngiphinde ngibasuse bengenzanga lutho. Kukhona enjebasusa ngaxosha. So ngenhlanhla ke ngasuswa ngabekwa eParliament ngendlela thizeni. Mhlambe ngangingaperform ku-DSG angazi. Kodwa ke ngapha ngicine sekuzameka at least kusebenzeka. Kusho ukuthi ngempela ngalawa ukade lokuvimba inqola ngala wayenza inqola yasebenza yashesha. Mfowethu ukwi-portfolio committee yamaphoyisa. Asiqale nje ngaleyo. I know you sit on 2 committees naka communications. Mfowethu lapha emaphoyiseni angazi ukuthi nenza kanjani kodwa siyathola ukuthi kuno General Mfazi ekuthiwa wayekade sebenza into yePhalaphala. I don't know ukuthi what can you tell us nina nise parliament nise committee yamaphoyisa ngendaba yePhalaphala. Siqale lapho nje kwenzakalani? Are you doing your work? Where are you leading the country? You are in a committee in parliament. What's going on in the republic? Ngokuya ngami mfokambovu bengizothi siqale emuva. iPhalaphala liyanuka phuphu kakhulu. Liyanuka kakhulu. Uma ulilandela uvela into eziningi kancane. So uma silithatha lapha kuGeneral Mfazi kuphela ubona ngathi siyalishudisa. Ngoba usesekuningi okufihlekele kuleya nto leyo. Ukhumbula ukuthi abatshontsha imali bachajwa. Abatshontsha imali balandwe eNamibia bashaywa. uGeneral Lorode nalo munye umfowabo bashaya abantu. Yikho ke lokhu ukuthi kuba nezinto ezifihlekile ukuthi bashayelani. Siqale lapho. Umfazi indaba yakhe isolakala kakhulu ukuthi kwenzakalani. Kufa abantu kulento yePhalaphala 1. Ushaywa abantu. Kodwa umnikazi wendaba akashaywa. Umnikazi wendaba akachajwa. Umnikazi wendaba iyasusa indaba yakhe eParliament for impeachment. Uma ungabuka umnikazi wendaba that's why ngithi into yakho athi ngayishifta ngiyibusa uke sibuka umnikazi wendaba. Umnikazi wendaba kukumanje ufakwe uGeneral omusha emaphoyiseni ohluleka ukuphendula imibuzo yethu ku-ad hoc. Unombuzo abuzwa wona ukuthi 368 million under her watch yalahleka kuphi wathi bekunemarch. Iphi march? Ngoba imarch yayinozuma is the most biggest march eyaba khona eSouth Africa kodwa zange ikhoste leyo mali. Lena ye-EFF yakhosta 368 ilanga elilodwa wahluleka ukuphendula. Usazochargewa naye. So indaba kaMfazi it's one of those issues ezilimazayo ukuthi kufa kanjani umuntu kukhona indaba emeli investigate. So uma singahlala kuyo sizolahlekelwa ukuthi sishiye into yale bekumele nje sibhekane nePhalaphala sesixoxa nje iPhalaphala ukuthi yini iPhalaphala libuya kwenzakalani kunani yini lefihliwe abaveli yini oKeth Matlala lapha kuPhalaphala na. Angithi uyakhumbula wonke umuntu nangu nababo laba baboshwe manje Julius nobani ama-bank statement wabo setholakele athathiwe. EkaZuma i-bank statement ikhona. ECR17 yini singakhona ukuyivula. Umbuzo wakho Msembovu athi awuqalela ngale. Kakuhle. Mfowethu ukahle sithole a correct man. Usuveza indaba enkulu ukuthi impeachment kamongameli isusiwe because he's not fit
to hold the office, because any person that seems to not to be clean in this country, we cannot be led by a person who then onephunga lenkohlakalo, ngoba we can't be fighting ubugebengu silithwa isigebengu. Yabo ikushuthi ngoba phela uyanibhilidi number 1 shuthi indoda enkulu leya igunya ngeke silithwe igunya. We cannot be fighting crime while we are led by a person onephunga. So mawungasinika more endabeni yephalaphala nale yalosisi oqeda kungena nithe ubani general u-368 million. Ngake ngathethiswa ngifika eParliament ngathi mina zifuze uyise kuthiwa ye uyathukana. Uyabona lento yenzeka manje uma ngabe yenzeke ngesikhathi sakaBaba uZuma nalendlela imedia beyiportray ngakhona uformer president Zuma bengizoyikholwa ngoba imedia was moving with into yokuthi isigebengu leya president. That's very true. Kulesikhathi leya president bekabekwa njengesigebengu bekushoda lezi zinto ezenzeka manje lezi siyibona physically. Very proof where the whole entire security cluster yethu South Africa is in prison. If not in prison, is charged. If not charged, it's alleged. No. People are excited. They say they are later. Should wenza kahle. Should isigaba sakho wasithola ngiyezwa ukuthi usebenza umuntu omubi. Should cha sihamba kahle isigaba. Lutho. So yeah. Besikule ndaba lena yakalokhunja. Yalensizwe eyifuzuyisa. Labantu bamfuze ngalendlela yokuthi uma upresident angiqale nje lula sixoxe nje isiZulu mfethu singayipoliticize singayifaki nesingisi. Angeke uthi uyiphoyisa mfoka Mbofu ugijime uyobopha umuntu ozwe ukuthi utshontsha imali eningi uyadubula uyabulala ukwenza konke ngeke ube nasi isibindi uyiphoyisa ubuye ecollege so uyobopha lowo muntu loyo ngoba wena mawuyiphoyisa unobufakazi mase police station unobufakazi bokuthi khona amacala angenile abantu bakhona bangenile estocksini baphuma ubonile wena uyiphoyisa uthi hawu uphume kanjani lo muntu ubufakazi bunzulu la wena futhi uyiphoyisa ubonile lo muntu lecala lakhe licishwe court uyiphoyisa njalo so wena ke mawuyiphoyisa uzophuma ngasiphi isibindi yobopha abantu ngoba uyabona la ngupresident wakho otholakala nemali eningi endlini akaboshwa wena uyiphoyisa mawufika uthola uGeneral Fani uGeneral Nkosi uSergeant Nkosi uthola uSergeant Nkosi uno 50,000 endlini ku evidence yakho uyabhala lo evidence le 50,000 lo 50,000 is part of denying ibail uSergeant Nkosi 50,000 But upresident unamadola amaningi atholakale kwakhe ngisho nesingle charge ayikho so wena mawuyiphoyisa uyosithatha isibindi sokuyobopha abantu ngengathi mina uke wathi uGeneral Khumalo lapha kithi eParliament 90% of amaphoyisa eGauteng are corrupt ngiyaphikisana naye ngisebenzile ke mina esiphoyiseni bengu instructor lapha emaphoyiseni uma usesiphoyiseni labantwana baphuma bavuthiwe banentshisakalo yokuthi mabaphuma la bashaya iboots bayakhahla la bayabopha sasikhipha thina leya production leya labantwana bebabiza ukuthi ama-TRT ama-Beret yawakhumbula asithela leyo genge leyo baphuma bashisa phela ngeke kubenze lutho kodwa uma befika ku-system uthola i-system isinje now why ngithi mina ngiyaphikisana noBakhumalo ukuthi 90% kule 90% kunalamaphoyisa lawa category 1 kunamaphoyisa lawa ayithatha ibribe ayithatha imali abhekele eceleni angabophi acisha ama case kulo 90% kunalamaphoyisa lawa ethi angiyifuni ukuyithatha ibribe kodwa ngifuna ukugena inkingeni ukuthi ngiyozibulalisa ngoba ngabopha lo muntu lamaphoyisa ngisebenza nawo
azomkhipha bese ngiyabulawa. So ngcono ngingabophi ngingathathi bribe ngingenzi lutho ngihlale nje ngihole le mali. Bese khona lawa abophayo. Ngoba lamaphoyisa asebenzayo bekungeke sibe nento yokuthi kukhona ubugebengu ngomgaka eSouth Africa if amaphoyisa bengasebenzi. Amaphoyisa azelena lama documents lawa abophisa abantu. Amaphoyisa azelena information kaSibiya. Amaphoyisa azelena information yokuthi PKTT njengoba umchunu efuna ukuyivala uyivala ngoba siyaqala ukuthinta ama politicians nama businessmen amakhulu. Sake sathi ngizokukhumbuza nje kancane. Sake sathi siqala i-ad hoc kwathiwa hayi labo bomkhonto wesizwe umdlalo abana experience. Vela nguphiki besana experience masifike eParliament sibashe eParliament. Kodwa into esinayo iqiniso. Ngiyakhumbula siphakamisa isandla sithi sicela igama la kaSiril Ramaphosa. Hey sashawa mbovu. Sashawa safundisa ipolitiki ngalelo suku. Kwathiwa ngeke lingene lelo gama lelo support our statement asifaka ama evil in kwaba nje kwashintsha. Ngoba khona elinye igama esilibizayo la kaFaruz Khan ngazo ngiyamkhumbula. Faruz Khan lo kwalahleka ama drugs we 300 million lalahleka nje icontainer. Indaba yakho ungayithasha ivele ishaywe la eduze kwakho phambi kwakho iphele nje ungaziphele kanjani. Athi uFaruz Khan akakwazi ukuthi eze simbizelana kenzanga lutho ini kwathi nya sahlulwa. Ngithe ngiqala ukukhuluma noPaulo Sullivan ngimbuza emva ukuthi unobhala unomvalo embuza imibuzo. Yafika kimi lento yathi umbuzo ukuthi nje becharge uphahlana ngo-80,000 wesound umyekelani uKhan osolakala ngama charges awu3 kune charge yokuqala kune story neroom elinukayo kuye elokuthi kwaba khona indoda eyibillionaire eyadubula intombi yayo. Uma idubula intombi yayo le ndoda kwavela ukuthi idubula kanje basendlini kwashintshwa istory kwathiwa hayi lo muntu uzibulele angahlangana evidence but kusolakala ukuthi uKhan on the scene uye wafika washintsha yonke le nto leyo. Ulahleka icontainer yama drugs ehambayo eboshwe eKZN. Lama drugs ahamba namaphoyisa. Lamaphoyisa wayegadela ama drugs lawo wa dismisswe SAPS under leadership yakhe uKhan wanuka sampungane kwathiwa hayi necourt imchithile imlungisela izinto ithi akanalutho. Ubuya futhi kuba khona udokotela odutshulwayo lo dokotela udutshulelwani mbofu. Kunendoda enemali eningi eshonelwa ingane esibhedlela. Lo dokotela lo uhlinza lo mntana. Uyashona lo mntana. Uthi ubaba wale mntwana uyahamba uyakhala ukuthi umntana mangeke afe ezandleni zakadokotela. Udokotela uyashayiswa endleleni ngemoto ushayisa imoto yakhe ngemuva. Makabrika aphuma athi yokhuluma umuntu uyaphuma nesibhamu yamdubula uyahamba. Liyanuka futhi igama la kaGeneral Khan lapho. Siyathethiswa ke thina thiwa lo muntu nembiza kanjani umuntu onjengalo. Lalela ukutshela. Uma sekuthiwe kwenzeke lokho lo uKhan ongibizele eThekwini wathi acela ukungibona uze nje thuya ama businessmen acela ukungibona. Mina ke ngisheshe ngiye mbovu ngoba information uyazi nawe siyithola kanjani. Uma ngifika information akuyona information. Ngibizela ukuzokhuza nokuzocela nokuzothenjisa imali. Thiwa uyeke le ndoda. Yiphi